Kwabunjwa ama Blue Nation. So ngike ngathi kini, ngike ngathi kini angizukuya eGoli njengoba nje sise workshop nje. Ngiyabonga, angikaze ke ngiyibone into eyenzeka lapha workshop. Kwakhala amaphoyisa lapha, athi hawu, abantu abangaka. Futhi ke kulokho workshop sasingamile ngendlela ejwayele kuma ngayo, ngoba sabe ukuthi izoba ncane kakhulu uma sima ngale ndlela ejwayele kuma ngayo. Savele sama ngenye indlela, sama nje ngale ndlela le uma ungale ngezansi lapha, uyivulele yonke ile emuva, yagcwala yathi phama. Ngangiyibuka kahle ngebhanoyi, ngiyibuka kahle, ngiyibuka, ngabona ukuthi ah, kuyafiwa lapha. So babona abantu ama-video. So uthando nje labantu lukhulu kakhulu, lwenza nje nomuntu ocikekayo uma ebona uKhuzani, benza avela acike kakhulu, yabo. So lento eyenzakala laphana angikufiseli ukuthi uma ungithanda ungathi ungayibona, ungathi ungeke ngayibone nje le nto, ungayiziba, ungakhulumi ngayo, ngoba eish, yona eyi, kwababaningi kakhulu abantu. So ngamemezela-ke la, ngane zakwethu, ukuthi eGoli angizukuya kulo nyaka for i-CD launch. Izathu zalokho-ke ukuthi ngomhla ka 22 ku-March 2024 celebration Carnival City, ngomhla ka-22 ku-March, kungenwa ngo-blue kuphela. Ezakwaguqa ezobe igqoka umfaniswano o-blue ziqhamuka nkalo zonke ngomhla ka-22 ku-March, siyogcwalisa i-Carnival City. Njengoba ngikumemezela la, confirmed, yonke into imi ngomumo. Nizokwaziswa ukuthi amathikithi azoma kanjani for ukuthi sikwazi ukuthi singene, siphinde futhi si-celebrate i-15 years siyibambile siyi-Blue Nation. So ke kuwona wonke ama-Blue Nation, izinduna zakwaGuqa, wona wonke umuntu, sibheke eGoli eCarnival City. Uma ungenawo umfaniswano o-blue, qala njengamanje ube uthungisa, uma uthungisa umfaniswano o-blue, sonke sobe siyi-blue sonke. Kuyobe kuyi-blue day, kuyobe kuyi-Saturday, 22 March, Carnival City, Blue Nation 15 years celebration, Blue Nation Festival. Ngalela langa umgubho we-Blue Nation, Blue Nation Festival, ngomhla ka-15 ngomhla ka-22 ku-March 2025. Nizokwaziswa ke zonke inhlelo ukuthi izoqhubeka kanjani. Cishe kulolo liviki kuzobe seqala sokuphuma ama-post ukuthi azoma kanjani, siyo celebrate i-15 years ngaleli langa. Wonke umuntu owakwabamba iqhaza kuKhuzani uyobe khona. Sinenhlelo ke ikhona ke singeke siyikhulume la, but ezikhona ezobe ihambisana naleli langa lethu si celebrate ngalela langa. Sizohlela ke, sizohlangana nanezinduna zakaGuqa, siyiplan kahle nje ngalela langa. Nje ngisho ngithi kuyobe kuyilanga elikhulu le Blue Nation. Carnival City ke i-covered, noma ngana singene thina si-covered ngoba i ilokhuzana i-protected. So ke ngomhla ka-22 ku-March asiphikelele khona ke e-Carnival City kwi-Blue Nation Festival ye-15 years siyibambile endimeni. So ngiyafisa nje ukuthi ke siphumelele ngenkani. Wonke umuntu utshela oseduze kwakho, Blue Nation, thola umfaniswano, sobe siyibambile, sigcwele izindawo zonke, siphikelele khona. Bese ngisho ukuthi nginifisela kakhulu ukuthi nibe namaholide amahle njengoba kubhekwe kukhisimuzi. Ni drive kahle, ningangqubuzani emgwaqeni, futhi ningaphuzi nibe nishayela. Ngine advice ke engifuna ukuyidlulisa nje ke la sivotele bani Khuba. Okay, ngine advice engifuna ukuyidlulisa ikakhulukazi kuwona wonke umuntu ophilayo la ngaphansi komthunzi welanga. ukuthi ungavumi bebulale istrength sakho. Wonke umuntu okhona akabukele kuKhuzani. Mina ngivumanga bebulala istrength sami. Uma ngabe ngiwumculi, ngiwumculi osuke edlala indima ethize, umculi nomculi usuke edlala indima ethize othola ukuthi abanye abaculi abangakwazi ukuyidlala ngoba ngeke siphiwe ngokufana. Khona umculi ozophiwa ukuculela phansi, kube khona umculo ozophiwa ukuculela phezulu, kube khona umculo ozophiwa ukuculela phana nendawo, kube khona umculo ozophiwa ukucula ingoma eyinensayo, kube khona futhi umculo ozophiwa ukucula ingoma esheshayo, kube khona futhi umculo ozophiwa ukucula zonke lokhu hlobo lwento ethi ingoma esiphambi kwayo. So njengoba ngikhona nami endimeni ngidlala iqhaza lami futhi engeke lidlalwe umuntu ongathi noma ngingahamba namhlanje oh wazo surprise akho besingakulindele lokho ozongimemezela sobe sikhona eCanvas City. Nakho ke zazi zinjalo ke zami zozo amathikithi azovela phele inkosi yami. Awe ma, ngicela mayiphuma amathikithi ningangabazi ukuwathenga ngoba azophela, and mayisephelile ayikho indlela esingenza ngayo aneza kwethu. Azophela amathikithi, azophela. Asambeni siye khona, asambeni siye khona, siphikelele khona. Yeah, yabo. So bengisachaza ukuthi njengoba ngikhona nami ngidlala yami indima, ukuthi bengibukele comment encomayo, ama comment ancoma 15 anniversary. Yes, nanso ke yeah, 15 years nge-university, yiyo leyo university lebe ngiyifuna ke, 15 anniversary. Yebo, bengifuna yona 15 years anniversary. Kuyaqala emlandweni ukuthi umculo kaMaskanda celebrate iminyaka ethize. Kunama surprises ke akhona engiwahlelile ngalela langa, that's why kungena ngamathikithi. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi hayi, ngena ngamathikithi. Amathikithi asiza endlekweni zokuthi ukwazi ukuthi umelane nezindleko zangaleya langa, futhi ukwazi nokuthi ulekelele nabaculi abazobe beyingxenye yaleyo carnival, yaleyo festival. So ingakho ke kungena amathikithi for ukuthi sikwazi ukuthi yabo. Futhi phela indawo uzothola ukuthi mhlambe isheshe nje igcwalele, so ke kubalekile uma liphuma amathikithi umuntu ahlale ethikithini lakhe, ngoba ngonyaka ozayo wonke uma iqala January umuntu obese lungisela umfaniswano wakhe oblue, oblue. Sizobakhombisa ukuthi kukhulunywa ngani makhulunywa ngeBlue Nation, Blue Nation obeqhamuka nkalo zonke kanje. Carnival City and yeah, 2025 kube kuqhuma ama cricket ablue lapha, konakele, celebrate kunzima. So inhlelo ziyeza ke, nizoyibona mayiqala uJanuary kuyalezi zoyibona, kodwa amathikithi azoqala ngaqala even leli veki amathikithi edayise, ngoba senzela iBlue Nation isheshe ikwazi ukuthi isheshe ihlele ezinye inhlelo ingaphazamiseki. So bengichaza ke bafowethu ukuthi empilweni general ungavumi bebulale istrength sakho, ume njalo. Ungavumi bebulale la o strong ngakhona, ngoba uma uyovumela lokho bobe sebenqobile, ngoba abantu babulala istrength sakho. Futhi unganaki noma yini ekhulunywayo ngawe, ngoba njengoba uma uthandaza ucela imvula, uma isiza imvula kumele wazi ukuthi imvula iza nodaka. Lolu daka futhi ozohamba kulona uma ufuna ukuya esitolo noma ufuna ukuyaphi, angeke kuzogxeka udaka ekubeni wacela imvula. Kumele wazi ukuthi imvula iza nodaka, olunye kudaka luzokushibilikisa uwe ushayise phansi ngesiphundu, ushibulikiswa udaka.